khona ekhanda sekukubi. Sanibonani guys. Sengikhulume kaningi lento the perfume core. Angazi ukuthi umuntu ongajoyinile akajoyinile ngani. Bafethu ngihlezi la. Angangena kanti. Ayenza imiss. Hlezi la ku-inbox nengibuza ngamathuba emisebenzi. Alithi ngingakafiki ubuhlangabeze. Ubuhlangabeze. Guys yazi uthi ngibonise lento le ngoba ngicabanga ukuthi the perfume core angazi wenze njani. Ngifuna ukunibonisa. Imani. Ngifuna ukunibonisa le mali etholakala lapha ka the perfume core ukuthi idlula ngisho isalary yomunye yabanye abantu. Nasi screenshot sebengisenzile. Yabo? Eya ka the perfume core. Now net perfume core cash. So, uma ufuna nawe ukuyitholela yabo ya this month October 2025. So, uma ungasebenzi ufuna ukuzenzela imali. Nanti ithuba liziveza. Nyabo. So guys, abafuna ukujoyina bangithinti. Angikhulumi ngokuthinti nansi into. Awusebenzi njalo, ayibaliwe njalo iprofit oyenzayo lapha yami. So guys, ukujoyina u99 rand. Ukujoyina u99 rand. Nawe uyiqalele ibusiness lakho. Yabo nje nali order lami bengilenza I think last week. Asefikile lama perfume. Nanka. Na perfume. Inhlobo ekhona lezi. Yeah, ngathona ne-series. Ngizolokhuza 078-213-0377 078-213-0377. Okay, ngizolo. So yeah guys, ke uma ungasebenzi ufuna uzenzela imali noma uyasebenza ufuna extra income kanje ngami nje. Uzani guys, imali ngisho izinto right mina. Ngeke nginivalele ngaphandle. Thinte guys. Hayi ngihlushwa network ngiyafisa ukujoyina nokuchazeleka kahle. TikTok ulibheni ungaveza ama-transaction. Bengazi Nkosi yami. Ngiyabonga kathi sebengibhenile. Despite clothing, I send an email wayibona amatu. Angazi ngibona wasenda kuyiphi uyinkosi 3,000.
sengiphinileke bafuna ukujoyina 99 rand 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 ukujoyina. So please people, mase ujoyinile uya phele imali yelokhuzana yo imani aselami ngifuna ukucheck lezi zinto zami ukuthi ziphelele yini manje le asacheck le nto ukuthi yini. The perfume core. Uyadayisa okay. Yabo la bengizobavula la u30 mil. Kukwena ukuthi udayisa u100 rand noma 120. Mina ngiyabiza u100 rand. Khona nababiza u160. Umuntu ayazi ke phela isilokhuzana i-target market yakhe. So wabiza leyo mali bese uthi nasikhona kuthekile ufuna ukuba uthaphelele yini. Okay, 2 4 6 8 10 16 Okay, sengiqale phansi ngifake nami ngicela ufaka inamba la then i-presentation ngibe sengiyoyenza elento le. I-presentation ngizobe sengiyenza ku WhatsApp yabo. Ngizofaka inamba ku WhatsApp ngizofika ngicreate group mase ngiqedile wonke engikwenzayo bese wonke umuntu ongibhalelile ngimsendele leyo link leyo mase yangena yena. 0782130377 0782130377. Abafuna ukujoyina ke bangithinte kuleyo namba. Two, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. I'm 100 rand each. What are you saying? Go and use some answer. I'm 100 rand each. What are you saying? Go and use some answer. Go be 120. Guys, yo angawe uyimakethe ebantwini khona uzothola abantu yabo njengoba nami ngiyenza nje ayikho into ehlukile fanele nje uwenze lokho special khona kuzoba right abo ukuthi uyimakethe nje akukho ukudlula lokho uyimisele futhi kwinto oyenzayo anginamabheke
uyimisele kuyo yonke into oyenzayo, ungavumi ukudiscourage abantu, ubaqine futhi abantu kuma-post. Uphi umngani wakho lo nendlenhle? Imuphi lo mngani wami? Yeah guys, bengifuna ukusho lokho nje, u-30 mil lo, u-100 rand. Khona no 50 mil enkulu kunale. Ilapha emuntu senginqina ukuyithatha. Senginqina ukuyithatha kodwa nje akhona nawo. Ngithe abafuna ukujoyina kule number. Zero 782130277. Yeah, iyona inamba leyo. Okasenzo usho exbash. Oh, ukhona uChomi. Ukhona uhlala enseleni. Angikho naye. U50 mil u200 rand uwodwa. Emafex papa ngizofreshen up nami. Konke lokho enikubuzayo mayelana nokujoyina sengiyochaza egroupini. Konke lokho enikubuzayo. Yo, ngazi ngidinga umuntu ozongiqaqa. Thatha lo akanabungozi. Ngidinga umuntu ozongiqaqa. Angiqaqele endlini, angigezele ekhanda endlini, angilukele endlini. Ngingalokho ngihamba nje ngiyakude. Iselifolelani ngoba ngizoyogqoka ama-pyjama mangiqeda ukugeza. Ngiyabonga. Ukujoyina u99 rand joining fee once off. Yeah guys, abanga ukuthi kuzoba yilokhu okwamanje. Ngiyathanda ngothando laka love. Yeah, think lokho nje ngizokusho. Abafuna ukujoyina ngizobona ngabo ngale ku WhatsApp. Nibe nobusuku obuhle njengani. Ziba ingaphi ezafafa? Ziba u10. Ziba phumeza u10 ngo500. Nakhona yaphuma 10. Yeah guys, ngizonibona. Usuyahola yini? Yes. Nani ngifuna nifike la ngikhona manje ngihole nani ngale ndlela abangiholela ngayo kade perfume core. Habe mase ngwaqoqile. Sengwaqoqile shembe. Hawu sengiqoqile shembe. U99 rand ukujoyina.
078 200 99 rand ukujoyina, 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 ukujoyina. I-joining fee yokulokhuza lapha ka-The Perfume Co. It's a company yama-perfume. Sobelani sokhona. The Perfume Co. Africa. The Perfume Co. Africa. The Perfume Co. Africa. Okay guys, ngizobabona ku-WhatsApp abantu. Ngisafuna ukugeza ngidle. Ngicharge ifone. Mase-ke siyoqhubeka ku-WhatsApp lento le. Nibe nobusuku obuhle. Ngiyalithanda ngothando laka love. Bye-bye. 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 Yeah guys, bye-bye. Singilindisa lisifika 10K sisacela ama-vlog register kodwa ngifika manje mina ngena manje mina ama-vlog ngizowenza. Yeah, ungayilokhuza nawe ngoba ubuza ukuthi i-register ungangena ku-Google noma ku-Chrome noma kuphi depending ukuthi usebenzisa iphi phone uyibheke uzoyibona uzoyivela. Hello guys, kune-special sefoni XR16 u-6000. Yeah, sengiyavalisa ibhetri anginayo. Bye-bye guys. Nginikhonzile.